If you are having a skin problem, itching skin, rash, nokunye okukuhlupha esikhumbeni, isikhumba sakho asisihle, noma umzimba wakho uyancinza mangaphane kuwukuthi uqeda kugeza, thola amaqabunga lawa welentuza we-orange noma amaqabunga olamula, one of the two. Uwathathe lamaqabunga, uthole a handful of these leaves, and then you pound them into mortar. Add a handful of salt, pound everything into a mortar, and then uyihlanganise namanzi afudumele. Uzogeza ngalento kabili, ekuseni nantambama, ekuseni nantambama. Ungageza your normal bath after finishing ukugeza, and then ubese uthatha le nhlanganisela le uyageza ngayo, ugeze ngayo umzimba, ugeze ungasuli, izokwazi ukuthi ukulekelele kuleso sikhumba sakho esine-irritation, esincinzayo mangaphane kuwukuthi uqeda kugeza, and izokwazi ukuthi ikusize kulento uthola ukuthi mhlawumbe umuntu ohlushwa nayi-rash, nomunye uthola ukuthi mhlawumbe unesikhumba esikhrekhayo, isikhumba sakho siyakhrekha, izokwazi